ezandleni zabashokobezi nabantu bebexhaphaza umlando kaNtshona. I-NFP siyaphila, umlando kaNtshona awusafile, uzalwe kabusha. Ingakho silapho Lunda thina siyakholelwa ukuphahleni abantu abangasekho. Besizomphahla ngento yakhe sithi nathi Ntshona into yakho iyaphila, futhi hamba usihole ngefu emini, usihole ngensika yomlilo ebusuku, silethe intuthuko kubantu, sibakhiphe ebudlweni baphakathi. So ithembisane kubantu baseNingizimu Afrika mhlawumbe sesizophetha olithembisa bona ukuthi cha eNingizimu Afrika thina nakho sokuletha njengeqembu LFB. Siba nezinto eziwu-15 esizoyiletha eNingizimu Afrika, kodwa ngiyazi ukuthi okubalekile kubantu bakithi ukuhlupheka kwabantu basemakhaya abanganakiwe. Ade ngikhankasa emavikini adlule ngisuka eNorthwest okuthiwa indawo seMarikana, nabantu bakhala esifanayo, esikhalo umuntu wasendumo, umuntu waselanga libalele, umuntu waseNewcastle, bakhala ngokuthi amanzi abanayo, bakhala ngokuthi imigwaqo, bakhala ngamabridge, iy'kole esithi thina kubantwana bethu ikusasa labo, ikusasa labo elinethi imvula, ikusasa labo elingenagesi. Ingakho-ke siproduce iy'ngane ey'ngaphasi kahle. We are producing useless and unemployable graduates because yonke isystem yethu yaseNingizimu Afrika ifuna ukulungisa. Isitepiso sokuqala abantu afanele bayenze ukukhipha uhulumeni ongenendaba nabantu, befaka uhulumeni wabantu, and uhulumeni wabantu iqembu likaNtshona, i-NFP. Hlonishwa, siyawazi amandla kamama nani futhi sanibona ukuthi nifikile nabo abantu begcwele bawufakazi ukuthi khonto ekhona. Athina amazwi namhlanje ungawatshala ngeNingizimu Afrika kumuntu obulele video nomuntu othamelele interview namhlanje, bungathini uwatshala entsheni umuntu omdala, watshala kuwo wonke umuntu okhona eNingizimu Afrika ozohamba eyovota njengoba sathi lo nyaka unyaka wokhetho. Ikusasa lomuntu omusha, umuntu wesifazane, isalukazi, ubaba, ugogo, umkhulu, amandla ngomhla ka-29 asezandleni zabo. Umuntu ongasebenzi ukuyikhipha ukuthi ungawuthola umsebenzi nokuthi ungasebenzi usezandleni zakho. Ayizisulu ze-crime zey'nswelaboya, amandla okulungisa isystem yabo asezandleni zabo. I-education esakhuluma ngolimi lwasemzini ukuthi it's still a colonized educational system engamsiza umuntu omnyama, konke kusezandleni zabantu abamnyama. Ngiyacela umuntu wakithi oseNingizimu Afrika akeke sibuke asiphi ithuba njenge-NFP la esikhona abahambe eDumba. iDumba bekuyidolobha elilala ngehora lesithupha. Namhlanje asikho isitolo esingeke eDumba kuhola i-NFP, usihlalo kwaZulu lonke umeya wethu lapha. Abahambe beya kwaNongoma, ade kuyi-5 years of hunger and poverty kwaNongoma. Namhlanje abantu bayamemeza ngezwi linye bathi i-NFP yasebenza. In a few weeks time siyothatha iZululand, siyokukhombisa abantu futhi ukuthi siyakwazi ukuphatha abantu ababuka umlando wethu, asikaze sikhohlakala. Umongameli wethu, may his soul rest in peace, sifundiswe thina umuntu wesifazane inqunqulu ethi serve your people with dignity and honesty and pride. Hlonishwa, sathokoza kakhulu. Siyabonga. Umbono ohlukile udabeni othinta kakhulu umnotho ukuthi khona indlela njenge-NFP khona ukuthi khona okungenziwa laphana ukuze kuhlangahlanganiswe umnotho, kudaleke namathuba omsebenzi ngoba dukhuluma ngodaba lokuthi ama-graduate mali engangasebenza abantu abasha. Izinto zokudila nokuntula komsebenzi sikhulumile, I think if I'm not mistaken, it's called industrialization. Sikhuluma ne-infrastructure development. Sifuna lapho kuqale khona ukwakha amathuba. Ake siqale ngento elula, low hanging fruit. Sisakhula ngidala phela kunawo. Sisakhula ngezikhathi zethu obaba bethu nomkhulu bethu nomalume babesebenza kwaloliwe. Wafika uhulumeni wentando yeningi wawuvala uloliwe, waqhuma unemployment, wathathwa ama-truck azofaka emgwaqeni, ayasihlabha, ayasigenca, ayasibulala. Kwenzakalani ema-truckini? Kuqashwa abafowethu bangaphandle abangenama-license, abangenalutho. Isystem yokuxhaphaza eNingizimu Afrika hamba kuyitolo ey'dayisa ingubo, ey'dayisa ukudla, ezenza nonoma yini. Ingane yaseNingizimu Afrika isebenzi, kusebenza umuntu wangaphandle because i-system itself is corrupt. Siyazwa sikhuluma nge-corruption kuhulumeni, but there is bigger corruption kwi-private sector exhaphaza umuntu omnyama. Ingakho namanje ongibiwa phansi abantu baseNingizimu Afrika ababenefithi lutho ngakho. In fact, Africa's resources is enriching a European child. That is why ingane yase-Europe ikhulunywa ngokuthi ayibe umholi.
thina sigqishe okunye ngoba ngizosuke ngithinte into ezophatha kabi abantu abagqoka ukholo lomhlobo. Mhlawumbe sesiphethe Mr. Banzi ukhulume indaba ye-crime kunenkinga ebhekene nesifo sikaZulu-Natal sekubulawa kwabesifazane kanye ney'ngane. Iphizwa kanjani isihlava sikanjalo? Sikhala ngakho ngabe sengiphinda amazwi isasiwaphinda naseqaleni namanje siya thina sithi ukulungisa lokho ingakho sikhuluma higher security system esithi khona iwadi newadi eNingizimu Afrika alibe ne-police station ukuze sikwazi ukuthi ewadini la uphila khona sikwazi ukuthi sidile ne-crime. Sifuna ukudila ne-crime kanjani, siyazelana ney'sulu ukuze siqede i-crime abantu abambovotela i-NFP. Siyabonga.